nomusa kaNkulunkulu. Okwesibili, niphikezele ukuthi ukusindiswa kuyotholakala egameni lami kuphela. Ingakho nathi lapha singenqeni ukuthi ngoba ukholo singamaJuda, ngoba ukusindiswa kutholakala egameni kaYeshua. Watshela umfazi waseMasamariya ukuthi insindiso itholakala kwaJuda. Vele abapostoli abagcinanga ukushumayela noma ukumemezela indaba eJudiya kuphela, baya nakwezinye indawo. Umlando nje obhalwe emunye umbhalo uFletcher ukhomba ukuthi kukhona abafika ko-India, abanye bafika eNgilandi njalo njalo, naseNtaliyane bangaphosesi bafa ngoba babethula ukuthi abaye kulo lonke izwe bashumayele iy'ndaba ezinhle. Ngo-70 AD, ngoba bonke laba bafundi babengamaJuda, sikusho lokho. Sonke lesikhathi bekholwa uYeshua babengamaJuda. Umuntu wokuqala owabhabhatiswayo kwakukhona Eliyasi, ukuthola Izenzo 10, wangesiye umfundi wendabuko. Ngesikhathi uPetro ekhuluma naye uthi, hawu, manje sengiyazi uNkulunkulu akakhethi balala muntu. Wonke umuntu okholwa uye ezizweni zonke bememukela. Vele uNkulunkulu ekade esho njalo. Ngoba ngesikhathi inkosi uSolomoni ikhuleka kade iqeda ukwakha ithempeli, incwadi yokuqala yamakhosi 8 from verse 42. Yathi inkosi uSolomoni icela ukuthi uma abantu bezizwe, umuntu wezizwe ezwa ngegama lakhe elihle ebeseza kuleni uzokhuleka ukuze wena usezulwini. So akulona iphutha ukuthi silapha la esikhona. Ngakho-ke siyizukulwane zebandla uYeshua alishiye emhlabeni ngesikhathi enyuka ezulwini ngo-31 AD. Laqhubeka lelo bandla, laqhubeka liye ethempelini liyokhonza khona, laqhubeka lisoka njalo njalo, laqhubeka liye emasinagogweni nomasabatha, ngoba babekholwa into eyodwa ukuthi uNkulunkulu weqiniso kwa-Israyeli obanika imiyalo okuyona okumele bayigcina. Ileli bandla-ke elingokhokho bethu, ngoba balelusa abafundi leli bandla, abapostoli baze bafa. Umpostoli ogcina uJohane wafa ngo-100 AD. Lasala kodwa laqhubeka leli bandla. Ibandla lesilo thina, umsuka wethu awuveli enkolweni yobuRoma obuKhatholika, siyona inzalo emabandla avela kuleyo nkolo. Kasisona futhi isizukulwane semibhikisho yoguquko ye-Reformation enza ngeminyaka yawo-1600 eyayiholwa uDokotela Martin Luther, wayengumfundisi wasemaRomeni, wagcina exoshiwe, waseqala ibandla lamaLuthela nabanye abahola esebenza nabo. Lokho kwadala ukuthi uqala amabandla amanye njengayi-Lutheran Church. Inkosi yaseNgilandi yona ngenxa yokuthi baxabana noPope bangukuthi engavumi ukuthi igane. Okwesibili yakha ibandla i-Church of England. Ngifisa ukuzwakala kahle usho nje umlando, asiyona ingxenye, umlando wethu awusixhumi kulowo mlando, futhi awusixhumi emlandini oqala i-Roman Catholic Church, thinte uConstantine the Great nabanye ophapha abavelayo kamuva. Futhi umlando wethu awusixhumi ey'khathini zeguquko lwezenkolo olwagcina lizala amabandla osindiso, amabandla kamoya, amabandla ePentecost njalo njalo.
uthi umlando wethu awuchumi ebandleni elazaleka ngokufika kwesithunywa sikamfundisi uAlexander Dawe kulelizwe okuyena oba isikhuni esavuthela umlilo othi kube khona inkolo eZayoni. Amazwi sinasona amaKristu sinamaJuda wenkolo enqothu urabi wethu Yeshua bayengumJuda. Ukhona umbhali obhala athi sokusho ngesingisi lokhu ngoba ngiyazi abantu abalalela abasazi ngesingisi uthi a central belief to Christianity is that Jesus of Nazareth was its founder. Although born a Jew, Jesus supposedly turned his back on the Jews and Judaism because they rejected him as their Messiah. He now belonged to Christians, and with him was transferred Israel's status as the people of God. In order to claim him for themselves, the Christians needed to distort the identity of the historical Jesus by de-Judaizing him and then deifying him. In reality, however, Jesus of Nazareth turns out to have had nothing to do with Christianity. On the contrary, the more Christianity developed into an anti-Jewish religion, despite claiming Jesus as its own, it in fact betrayed the Jew, Yeshua. The greatest lie ever told. Obhale uLuana Goris. Singamathuta ngokuYeshua wafundisa ukuthi njengoba ngishilo insindisi itholakala amaJuda kanjalo noPawulos. Singamathuta ngoba ibandla lekhulunyaka lokuqala azange libheke uJuda, azange lihlilwe namaJuda. Baxoshwa eJerusalema kanye nawo amaJuda esikhathi amaRoma ediliza laphansi eJerusalema ebhidliza ithempeli. Wonke into ebonakala njengamaJuda yaxoshwa eJerusalema. Hlanganisa nabafundi nebandla uYeshua elishile ngoba lathatha njengelile amashela amaJuda. Njengoba ngishilo uthi Yahweh uSimakade imfundiso zakhe wayibeka amaJuda ingakho-ke nathi seza kuye sibambelele kulolo kholo olwembulwa uYahweh esizweni sakhe uIsrayeli okuwukholo lwesekeleke kwiThora okuyimfundiso kaSimakade. Lokho engithi ngifisa ukusho lapha namhlanje. Okwesibili ngifisa ukusho ukuthi le bandla lekhulunyaka lokuqala nalabo abalandeli balo bomlando ufundisa ukuthi abaholi bebandla lekhulunyaka lokuqala about 15 years babe amaJuda. Oqala wayengesemJuda waholi ibandla baba uMarcus. Marcus wayengxenye naye ebandla elabizwa ngokuthi amaNazareni kwaJuda. Ezizweni sasingamazi uNkulunkulu abebizwa ngokuthi amaKristu. Igama abethukwa ngalo. Umlando ufundisa ukuthi babengakazi bayibizwa ngokuthi amaKristu. Bona akukho la besho khona ngifunda lokho eBhayibheli nomlando wezenkolo babengakazi bayifa amaKristu. Abethi ba amakholwa, bethi ba umndeni, bethi ba ibandla kaNkulunkulu, bethi besinagoge njalo njalo, bethi ba abafundi abakazi bayibize ngokunye. Mufuna nje le mbhalo yabaPostoli lebizwa ngeNew Testament uthi 12 times uPostoli Paul mebhalela amabandla uthi kulibandla kaNkulunkulu eliseFesi, kulibandla kaNkulunkulu eliseKorinte ngoba abengenaka. Ingakho singenaka sibandla nje kaNkulunkulu. Laba bafundi babe nemfundiso ezazithi babe ngamaJuda bephila ngokholo lweqiniso lwembulwa uYahweh elembulela
isizwe sakho-Israyeli ngenceke yakho uMose. Kepha babekwemukela ukuthi abezizwe ababeshiya inkolo zabo balandele ulwaphulelo lweqiniso nabo babe nendawo kwa-Israyeli. Babekholwa nguYahwe ongukuphela kaNkulunkulu weqiniso nendodana yakhe uYeshua. Imfundiso nokuyiphatha kwabo akwesekelwe embhalweni yamaHebheru okuyiThora, lokhu abantu abathi umthetho, abaprofethi neyihlabelelo. Le ngxenye yeBhayibheli amaKristu asanquma ukuyibiza ngokuthi iTestamente elidala. Bona babengalazi igama elithi iTestamente elidala nelisha. Ngisho ngavusa uJohane ethuneni namanje wafa kamuva ngabonke umbuso yazi into ekuthiwa iTestamente elidala uzothetha ngazo. Uzomtshela emasinagoge thina sasifunda kuwo, sasihlala kuwo, si-attenda ngamasabatha, kwakufundwa iThora noma umthetho bawuthanda nabaprofethi neyihlabelelo, lokho kubizwa ngeTestamente elidala lalingekho iBhayibheli. Ngesikhathi umpostoli Paul ethi Timothy, wena lokhu wazala wazi umbhalo engcwele, umsebenzi wawo ukufundisa nokuthethisa nokuyala ukuze umuntu kaNkulunkulu akhule. Umpostoli Paul wayekhuluma lingekho lokho kuthiwa iNew Testament, engekho. Emasinagogeni nje kwakufundwa iThora, okubasho umthetho, ufundwe ihlabelelo, ufundwe abaprofethi kuphela. Nathi-ke njengabo sebelapho babengakudli ukudla, babeyala ukuthi bangakudli. uNkulunkulu wayeyalile encwadini yamaLevite 11:12 ukuthi khona ukudla iy'lwane eziyodliwa nengeke yidliwe. Babehlonipha yonke inkosi engcwele kaSimakade. Ubusuku lesikhombisa lokho lwesimi ngalo namhlanje phambi kaNkulunkulu wethu. IPhasika ney'nsuku zesipho ezingavutshelwe, hhayi uGood Friday. Umkhosi wesivuno sokuqala obuyobizwa ngePentecost, umkhosi wamacilongo, umkhosi wokubuyisana nomkhosi wamadokodo. uMalevhi 23 uNkulunkulu wayebeke kahle esizweni sakhe ukuthi le ndlela enongikhonza ngazo ngalezi khathi engiyishoyo. Yingakho nathi sisenazo iy'nsuku esiyiqambele zona esikhonza ngazo, sisebenzisa zona lezi ezashiwo uNkulunkulu ka-Israyeli. Babekhonza ethempelini nasemasinagogeni. Babekholwa ukuthi uYeshua wayethunyelwe ukuzobuyisela u-Israyeli uNkulunkulu wabo, ukuzofela izono kanye nokuba ngokukhanya kwabezizwe. Babekholwa ukuthi uYeshua wafa wavuka wanyukela ezulwini lapho elinde khona njengompristi nommeli wethu. Babekholwa ukuthi uYeshua wayezobuya lapha emhlabeni azokhulula u-Israyeli noJuda inkathi sekufezeka esivumelwaneni esisha esilotshwe kuJeremiya 31. Uyababuyisela abaqoqe yonke indawo la bekhona manje, ababuyisela ezweni lakubo, acoboshise yonke imibuso ekhona yezizwe. Ume umbuso kaSimakade, u-Israyeli aphinde aqhubeke njengesizwe sikaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli umprofethi uJeremiya 31 nomprofethi uHezekiya bayasho ukuthi inkosi uDavide masefike lesikhathi iyovuka ethuneni iphinde ibuse isizwe sikaNkulunkulu u-Israyeli. Yingakho nathi lapha endlini njengalelo bandla sikholwa ukuthi silinde ukubuya kaYeshua. Akekho umuntu osewakwavuka omunye emathuneni ngaphandle kaYeshua. Kusho lokho umpostoli Pawulos ngokunceda uqala amaKorinte 15:20 uthi uYeshua uwulibo labo bonke abafileyo. So akekho savukile ngaphandle kaYeshua. Njengoba washo incwadi kaJohn 14:1 wathi ngiyabuya. Simlindile nathi kanye namaqhawe wonke okholo ngabantu kusuka ku-Abrahama, kubaprofethi, kuJoshua njalo njalo bonke.